Hello, friends. It's story time with Zulu Mama. Today's story is The Wonders of the Forest. Have you ever been to a forest? Have you been to a simple hike where you just walk in nature? Sanibona bangani. Ngabe nekulungele ukuhamba nolwazi ohambweni lezimanga lwasehlathini. Namuhla ke sizofunda amagama amasha futhi senze imidlalo ejabulisayo. Hamba nathi kulo hambo oluthokozisayo. Ulwazi uhlangana nezinyoni eziningi futhi ezinhle. Eyodwa ithi, ngindizela phezulu. Nginoboya obumnyama futhi ngithanda ukucula. Enye ithi, ngiyathanda ukukhangisa ngemibala yami emihle. Bangani, ngabe niyazi ukuthi iyiphi leyo nyoni ethanda ukukhangisa ngemibala yayo emihle? Yebo bangani, ipigogo. Ulwazi kanye nomngani wakhe bathola amaqabunga anemibala ehlukene. Besajabule kuqhamuke ihlamvu elilodwa libabuze babona miphi imibala yamahlamvu. Mngani, ngabe wena ubona miphi imibala yamahlamvu? Tshela umzali wakho noma umngani wakho ekhaya imibala oyibonayo yamahlamvu. Bangani, ngizwa imisindo yezilwane. Ungangisiza sithole ukuthi le misindo eyaziphi izilwane? Inja. Inkomo. Izinyoni. Isiklabhu. Nisebenzile bangani. Ulwazi ukhipha izithelo azozabela izilwane. Bangani, ngabe nina niyakwazi ukwabelana nabangani benu? Ngiyajabula bangani uma nani nithanda ukwabelana ngoba ukwabelana kuhle futhi kuyathokozisa. Siyabonga bangani ngokuhamba nolwazi namuhla. Ulwazi ke ufunde izinto eziningi futhi wahlangana nabangani abasha. We have come to the end of our video. If you enjoyed this video, press like. If you love sharing, share this video with your friends and family. And if you love animals, subscribe to this channel for more adventures. We have come to the end of our video. Thank you for watching. See you on our next video. Ngiyabonga. Nisale kahle bangani.